Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngicela u-Allah umdala wezinsuku umenzi wento zonke angivikele kuSathane ongathandwa. Mnikeni umdali udumo namandla. Mnikeni udumo lwegama lakhe. Nikhuleke kuJehova emvunulweni engcwele. Izwi likaNkulunkulu liphezu kwamanzi. uNkulunkulu wenkazimulo uyadunyiswa. uNkulunkulu wengamele yonke into namanzi amakhulu abizwa ngolwandle. Izwi lakhe linamandla, izwi lakhe linenkazimulo, izwi lakhe liyaphula imisedari. uNkulunkulu waphula imisedari yaseLibanoni. ILibanoni ulitshekulisa okwenkonyane neSiriyoni njengethole lenyathi. Izwi likaNkulunkulu lidabula amalangabi omlilo. Izwi likaNkulunkulu lizamazamisa ihlane. uNkulunkulu uzamisa ihlane laseKadeshi. Izwi likaNkulunkulu liphunzisa izimbabala, lihluba amahlathi. Nasethempelini lakhe konke kuthi udumo, alhamdulillah, udumo, alhamdulillah. uNkulunkulu wayehlezi ebusa phezu kukazamcolo. uNkulunkulu uhlezi eyinkosi kuze kube phakade. uNkulunkulu uza kunika abantu bakhe amandla. uNkulunkulu uza kubusisa abantu bakhe ngokuthula. Sengathi uNkulunkulu angasibusisa sonke ngokuthula njengoba singene onyakeni ka-2025. Sonke sibusiseke ngokuthula nalabo abangamkhonzi nalabo abangafuni ukumkhonza abakhonza ezinye izinto. Ngikhulekela ukuthi-ke kulonyaka wonke umuntu avule amehlo, avule ingqondo, abe focus, azi ukuthi akekho noyedwa onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Uma nawe ufuna ukuba ngaphansi kwentando yakhe, ngaphansi komusa wakhe, Qalela nawe umkhonze, umdumise yena yedwa, ungamxubi nezitha zakhe. Wazi ukuthi yonke into ngaphandle kwakhe iyindalo. Angikhathali ukuthi isezulwini, isemazulwini ayisikhombisa, angikhathali ukuthi isemhlabeni, angikhathali ukuthi isemanzini ngaphansi komhlaba, angikhathali ukuthi isemathuneni ngaphansi komhlaba. Yonke into efikayo emqondweni wakho ongayicabanga, umqondo wakho uyipicture uzenzele isithombe ngayo, yonke leyo nto leyo iyindalo yakhe. Akadingi ukuxutshwa nendalo yakhe, umkhonze yena yedwa. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe, ungazenzeli izithombe, ungakhonzi isiphambano, ungakhonzi inkomo, ungakhonzi imfene, ungakhonzi imali, ungakhonzi lutho. Yonke leyo nto leyo iyindalo yakhe. Uma wenze njalo uyohlala ungaphansi kwensindiso yakhe, uyohlala ungaphansi kothando lwakhe, uyohlala ungaphansi komusa wakhe, uyohlala ungaphansi kokuthula kwakhe ngaso sonke isikhathi. Sengathi umdala angasipha amandla, asivule ingqondo, asivule inhliziyo, samukele iqiniso njengoba linjalo, asikhiphe ebumnyameni sihambe ekukhanyeni. Wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.